Babuye bakhona emakhaya nangisekhona futhi umprofeti umthandazo uDlamini okhonza ePN Chicken Zion phinde futhi umengameli ebandleni lakhe. Uthi namhlanje ukunebingela bonke abantu abakhona lo mhlaba eZimbabwe, Swaziland, Mozambique, America, Botswana, UK, South Africa. Ngithi uNkulunkulu akathele umusa kini ngakwela bakhona emakhaya. Namhlanje ngiyashweletela nonke. Kwathi manje kude nisemazweni into zensingamkhanyele kungakusuka namhlanje zingakhaya nje bangibika lapha. I-village meeting bakhalathi khona ogulako Thembisa Emelo Petritif Sekhonda iyabika lapha. Swaziland lapha kaManzini ngiyababika bonke abantu lavumisa Sihluthe inhlangano nangumprofeti lapho uyakhuluma wethandazo uyakhuleka nibike emadlotini nonke nibuye amavideo akhe. Kwathi uNkulunkulu akanibusise bese yanivikela nikhanyisela nonke nimpahla mbili ithunya abagulayo abanye amademoni satanism uyakhuleka umprofeti Dlamini uthi uNkulunkulu akahambele kubo bonke labo bantu labo nesiphiwa siphiwa sona uNkulunkulu. Sesiyakhuleka njengamanje uya oyengcwele egameni lakho Jehova namandla uNkulunkulu wasezulwini umoya ongcwele lokungende kubantu kwekendeka Jehova namandla uNkulunkulu bezizwe sikhulekela ukukhaya hlambuluka isithunywa sikhulekela imisamo yethu bonke lasebangasekho emhlabeni iBhayibheli abakafi balele laba khona mabakhanyise bavule babheke emva bashe izukulwane zabo emuva. uNkulunkulu phakathi okukhona emhlabeni mangcwele wadala uwena zonke izihlahla ekhona emhlabeni zadala uwena Jehova namandla wasithola sibeka abaprofeti balapha emhlabeni siza abantwana bakho abahluphekile nabaseyinkingeni. Iyabika izangoma ngibika bonke abantu bathandazi bafundisi bendabuko amagedla bonke baneziphiwo ezahlukahlukene onke amasonto ngiyabika kulo mhlaba ukuthi uNkulunkulu namandla thela umusa lawo mabandla Jehova namandla sineziphiwo sinazo emhlabeni zifanana Shembe St John's uNkulunkulu kaShembe uNkulunkulu namandla uNkulunkulu kaShembe njengamanje ngicela amandla ukuphilisa abantu abaphilayo emhlabeni ngicela amandla ukuphilisa abantu abagulayo abaseyinkingeni. Ngiyakhulekela Jehova namandla uNkulunkulu ongcwele babe khona ukukhanya egameni leso Kristu abagulayo bakhala ngemqwebo bakuvuka inyawo banezilonda ezingapheli abakhona ukukhwehlela bakhala ngesifuba bakhala ngamakhanda bakhala ngamehlo bayisinde amahlombe abo. Iyakhulekisa abantu ayilwane emzini yabo labakhona khona njengamanje leyo izolona lezo loba senikhulumile njengamanje ayisweleke zikhwishile leyo ndawo leyo nalo ungakwazi ukuhamba bese uyakwazi ukuhamba moya ongcwele Jehova namandla abanye bethu bazali bakwazi ukuhamba namhlanje bakwazi ukuhamba babaloyiwe bathakathiwe. uNkulunkulu phakathi Jehova namandla ibimoya emibi imoya bathakathi engaphumeleli kuphela imoya ekhaya njengamanje ngiyakhuleka egameni kaJesu Kristu wethu Jehova namandla wampa amandla semanzini moya ongcwele uNkulunkulu phakathi ngiyacela baba ukuba bonke bahambe kahle bonke akwela bakhona emakhaya egameni lakho ziphakathi haleluya. Akwela bakhona emakhaya ngisephethe ehlala ngomthandazi ngisathi bonke abantu abafuna kodibana nami bete kimi ngihlambula isithunywa ngiyakhuleka ngifisa ngathi nabo ufunda isikolo ngathi isikolo wasiceda kucala njengami ukwadi ukuthi bese kukhale uphela imimoya ethi uNkulunkulu ahambela yini kwela bakhona emakhaya ngithanda nonke abafuna umshado funa umsebenzi marriage kuyabhidlinga ngasathala kungabhidlingi njengamanje sengikhulekile esikhathi sabe singikwaza bonke abathakatha bezokubi empilweni zabanye abantu ngithi mabakwazeke bakhohle impilo zabanye abantu iBhayibheli sikho sikhali esweleleyo wena sokuphumelela Isaiah 59 verse 1 uthi manje sasena Jehova asikezile ukuba singasindisa Luke 1:37 uthi akukho okungenzeke uNkulunkulu. Galatia 6 verse 1 uthi Thwesanani impilo yenu usibusise ngiyabonga sephethe ihlala babuye bakhona emakhaya haleluya.